Ngiyabingelela futhi bazalwane egameni likaJesu Kristu. Nginamkele onyakeni omusha u-2026. Namhlanje bazalwane ngifisa sibuke indaba yokuthi noma nginalento emqondweni wami ukuthi u-2026 asiba abantu abaphokophelela ekutheni bafane noKristu bamfunze futhi uKristu. Plans onke esinawo lawo esinawo ajwayelekile wempilo namanye esinawo spiritual. Kodwa ngifuna le esizoyikhuluma namhlanje ibe yi-main theme ya-2026 ukuthi siphokophelela ekufunzeni uKristu nasekufaneni naye uKristu. Impilo yokukholwa bazalwane akusiyona impilo elula. Akusiyona impilo yamakhekhe noswidi. Impilo edinga ukuthi uma usulamkelile lolu bizo uKristu anike lona bese uyayenza lento uyiphile. Ekuyiphileni kwakho futhi kuneyikhathi la kuzoba khona nzima ukuthi uyiphile lento kodwa kumele siphokophelele ekutheni simfunze uKristu. Kumele siphokophelele ekutheni sigcinizwe kaNkulunkulu sime kuyona. Uma ngicabanga noma ngivula ngale ndlela bazalwane ngicabanga incwadi esongena kuyona namhlanje Philippians chapter 3 wethu esizofunda wona ebese singena amavesi kuwona sibone ukuthi inkosi namhlanje ifuna siye ngakephi. Philippians 3 amavesi kuzoba 12 ya 14 1 sizowafunda bese singena one by one. So siyabona uma sifunda lencwadi kaPhilippians lapha ku-chapter 1 ukuthi uPaul uyibhala lencwadi usejele. Siyabona ukuthi umention ukuthi unoTimothy at that time ubhala lencwadi. Siyabona ukuthi uPaul, the reason why vele esejele it's because of ivangeli. Ayikho enye into ayenzile uPaul ewubugebengu ngaphandle kokuthi ashumayele ivangeli elimenze wagcina esejele. Siyabona futhi ukuthi ma seyibhaliwe lencwadi ibhalela abaseFilipi sibona nayo indoda lapha ku-chapter 2 uverse 25 wakhona ithunywa Epafrodithu ethunywa ukuthi akaphuthumise nayo incwadi kwabaseFilipi. Lapha kwabaseFilipi uPaul uma ufunda uqala nje kahle yona incwadi akaqala ukubabhalela uPaul useke wababhalela phambilini unenkinga ezazikhona addressa uPaul futhi elekelela labazalwane baseFilipi. Ezinye noma into eyayiprominent kakhulu eyayikhona kwakunabafundisa noma ama-Jewish leaders ngalesa sikhathi ayama-false teachers efundisa lento yokuthi ayiphelele insindiso umuntu uma engasokiwe ngawugcinanga umthetho. Unalo issue prevalent lapha siyabona uPaul njengoba esho kule ncwadi yabaseFilipi ukuthi akusiko lokho oqala nginibhalela lento kodwa akusiyona inkinga ukuthi ngiphinde nginibhalele yona ngoba le issue it was an issue that was ongoing kuleli bandla laseFilipi. And one of indlela noma into ayishoyo uPaul ngalabantu ababefundisa izinto ezazamanga ubabiza noma uma ebhala ukuthi xwayana izinja nabenzi bokubi nabantu abenza zonke lezi zinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu. Umuntu ofundisisayo noqaphelisisayo le term uPaul ayisebenzisayo uyisebenzisa deliberately yokuthi ababize ngezinja ngoba inja ngalesa sikhathi kwakungasona isilwane ongasifuya njengoba senza thina njengamanje kodwa kwakuyisilwane that was forbidden. Isilwane esasi unclean, isilwane esasibonakala siyinto engcolile engadingi ukufuna ngoba into ehamba idla yonke into igcina idla lezidumbu zabantu ababefile lapho kuleyo ndawo. uPaul usebenzisa leli gama futhi ngokuchaza sometimes nama-Gentiles ayibizwa ngezinja ngoba they were outside of the kingdom of God. Babe refer as abantu abangcolile abangenayo uNkulunkulu abangamazi uNkulunkulu noma bepractice lezi zinto zabo zoNkulunkulu kodwa zazi babengapractice as per izwi likaNkulunkulu. uPaul uaddressa labo bantu uthi ababaxwaye labazalwane baseFilipi. Ababaxwaye labantu
abeza ngokubakhuba bengenazo inhloso zokuthi babaholele entsindisweni or bathi insindiso iyazuzwa nangokuthi umuntu agcine umthetho. Ake singeneke kulama verse uverse 12 kuya ku14 wakhona. Uthi uverse 12 ka 14 akusho ukuthi sengifinyelele kulokhu kumbe sengiphilekisiwe, kodwa ngiyaphikelela ukube kambe ngingaze ngikubambe lokho nami engabanjelwa khona ngoKristu Jesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kodwa kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva izulele kongaphambili. 14 ngiphokophele emgomeni emkhomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu nguNkulunkulu uJesu Kristu. Amen. Uma uPaul ekhuluma ngalama verse noma ebhala lencwadi kulabazalwane kule chapter noma kulama verse from verse 7 kuyale usuke sekhuluma ngokulunga okutholakala kuKristu, ngokulunga okutholakala ngokholwa kuKristu, hayi ngalendlela yokugcina umthetho nokusoka njengalabo abanye kade ebatshela ngakuthi akabaxwaye ngoba bese befuna ukufaka leyo mfundiso kulelo bantu. And uPaul uma eqala noma engenisa kulabazalwane uthi akusho ukuthi sengifinyelele kulokhu kumbe sengiphelelisiwe, ekhuluma ngalokhu okuverse 10 no 11. La uverse 10 no 11 uthi mekhuluma uNkulunkulu uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ngibe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfunze nangokufa kwakhe, mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Uma uPaul evula kuverse 12 usethi lokho akusho lapha kuverse 10 and 11 uthi angisho bazalwane ukuthi sengifinyelele mina futhi sengiphelelisiwe, angisho ukuthi sengikubambile konke, sengiperfect, angisho ukuthi lento kuverse 10 no 11 noma ngibiziwe ngumpostoli mina sengifinyelele lapho. Uthi angakafinyelele lapho, isayijeni lento ngisahamba kuyona, ngisaphokophelela kulwa verse 10 and 11 ukuthi amazi uKristu nokuvuka kwakhe azafinyelele ekutheni ahlanganyele naye ekufeni naseyinhluphekweni kaKristu. Uma ubheka uPaul wayeyilida ngalesi sikhathi, wayengumpostoli owayehlonishwe kakhulu. Uma abantu mabezwa izinto ezayiqhamuka kuPaul babeyithatha in high regard. Uma uPaul eshinto, uPaul was like a benchmark kulabazalwane. uPaul bazwile ngaye, uPaul ubabhalela incwadi nabanye abapostoli bayafakaza ngaye uPaul. Kodwa uzwa from a leader, from an apostle, let's wayena akakubambi lokho. Futhi akakabi perfect noma akakafinyeleli kwi-perfection. Uma ngasekuthiwa siyabheka ama-leader lesisikhathi samanje, anakho ukuyiveza engathi ase-perfect, asefikile kwi-perfection, aseyalazi clearly izwi likaNkulunkulu. But from Paul, who was a leader, uyibeka lapha ngokucacile kulabazalwane, yize kunenkinga ayi-addressayo uyaziveza yena kuqala ukuthi kwamina abazalwane kulokho engimibhalela kona angikafinyeleli ngokuphelele. Yebo ingxenye siyayazi, yebo ingxenye siyayishumayela, siyalungisisana ngayo, kodwa angikafinyeleli ekutheni nami ngifane noJesu Kristu. Angikafinyeleli kuleza inhlupheko uKristu ayehluphekile. Ingakho uPaul lapha ku-verse 12 ethi akusho ukuthi mina uqobo sengifinyelele kulokho, angikafinyeleli. Bazalwane baseFilipi, angikafinyeleli kwamina lapho noma kumpostoli ngimbhalele. Mayesethi angikafinyeleli kulokho kumbe sengiphelelisiwe, sengine-full knowledge, sengikwi-perfection, sengikwi-state sokuthi yonke into sengiyayazi, sengihluphekile njengoKristu, ngaze ngafinyelela kuzona zonke iy'nhlupheko. Ukuthi uPaul wamina bazalwane baseFilipi, angikafinyeleli lapho, angikafinyeleli nasekuphelelelisweni. Yes, inkosi isinikile lezi zinto esinike zona ngezwi lakhe,
nokwambula ayembulile kwabapostoli. Kodwa uthi kona angikafinyeleli kulokhu lapha kuverse 10 no 11. Kumbe sengiphelelisiwe. Even the perfection angikafinyeleli kuyona. Izwi likaNkulunkulu liyakhuluma ngendaba yokupheleliswa kwethu sesingane kanye noKristu. Ingakho mihla namalanga sikhuleka sicela inkosi ukuthi sihlambulule kona kwakungalungi kwethu. Ngoba lesi stage se-perfection kule journey yethu yokukholwa asikakafinyeleli kuyona. Ingakho siphokophelela phela ukuthi sifane naye. Ngoba kube bese sifana naye ngabe kufanele ngabe sesithathiwe sisekho vele. Kodwa ngenxa yokuthi vele asikakafinyelele njengoPaul asikakapheleliswa. Uthi uPaul kodwa ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngikubambe lokho nami ngabanjelwa khona. Uthi ngiyaphikelela ekutheni lo verse 10 and 11 ngifike kuona. I press on lezi zinto. Ngiyafisa ukumazi uJesu Kristu. Ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. I'm pressing towards that goal. I'm pressing towards ukufana noKristu, ngihlupheke kanye naye, ngifane naye, ngingene kanye naye, engihluphekweni naye ayihlupheke uKristu. Uthi uPaul kodwa ngiyaphikelela. Uthi uPaul ngiyaphikelela uma ubheka igama elisetshenzisiwe la uPaul lokuphikelela umuntu osuke driven, umuntu osuke dedicated kuleyo nto, azi ukuthi ufunani, azi ukuthi futhi uzoyi-achieve kanjani, lowo muntu uyaphokophelela kuleyo nto leyo. Even nalo igama lesizulu lelisetshenzisiwe lihle kakhulu ukuchaza lento uPaul afuna ukuyisho. Ukuphokophelela bazalwane kusho ukuthi noma ngathi uyizimo enjani mina ngizoqhubeka. Ngoba kune goal engifuna ukuyireacha. Ngoba ngifuna ukufana naye uKristu. Ngoba ngifuna ukumazi yena namandla amvusayo kwabafileyo. Ngizophokophelela ukuze ngifinyelele ekutheni uKristu ngimazi namandla amvusayo kwabafileyo. Mayiqhubeka ethi uJesu ethi uPaul lana. Kodwa ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngibambe lokhu nami engabanjelwa khona. Uma uJesu noma uPaul ekhuluma ngendaba yokuthi azafinyelele kulokhu naye abanjelwa khona, uchaza ukuthi azafinyelele futhi kulokhu ayibizelwe kona uKristu. Lokhu uKristu ayemhlelele kona umhlaba ungakasekelwa, lokhu uKristu ayembekele kona ukuthi akwenze semhlabeni, uthi uPaul ngiphokophelela ukuthi ngifinyelele kulokho. Lokho ngabanjelwa khona yikho kanye nami engifuna ukugcina ngifinyelele khona. Uma sizokhumbula kahle masivula lapha kwincwadi yezenzo, sibona ukuthi uPaul uma uKristu embiza yini mandate enkulu ayembizele yona, izenzo chapter 26 wakhona. La uJesu ehlangana noPaul, uPaul eyopersecute labazalwane. uPaul element, uPaul uma umbheka ube umuntu vele oyishisekelelayo izinto ezikanje. Noma ngathi ube ishisekela ngendlela wrong noma ngendlela right. Engakapholi uPaul ube persecute amakholo and ubeya all in. Ubengayi ukuthi ngizohamba uhafu ngibone ukuthi ngenze njani. Ma uthi umthetho ngalesi sikhathi kuPaul laba bathi manje abantu basindiswa ngokukholwa kuphela, Paul banqume. uPaul bengalithatha ithimba lakhe bengahamba kilometers and kilometers yokulala nabantu. I-dedication leyo. Kodwa mayisefika la kuPhilippians uthi nami ngiyaphokophelela ekutheni ngibambe lokho engabanjelwa khona. Ake sifunde la ku-Acts izenzo chapter 26 wakhona from verse 14 ya 18. U14 uthi kwathi sonke sasiwe phansi emhlabathini ngezwa izwi lithi kimi ngolimi lwesiHebheru, Saul Saul ungihluphelani na? Ulukhuni kuwe ukukhahlela
ezintandini. Verse 15, kepha ngathi ungubani inkosi na? Inkosi yathi mina nginguJesu omhluphayo. Sukuma ume ngezinyawo zakho ngokuba ngibonakele kuwe kuze ngikubeke ube isikhonzi nofakazi walokho wokuthi ungibonile nawalokho engizakubonakalisa kuwe ngakho. Ngizakusindisa esizweni sakini nakwabezizwe engizakuthuma kubona. uPaul ekhuluma lapha kuPhilippians ekhuluma ukuthi uphokophelele ekutheni abambe lokho ayibanjelwe khona. He's referring to lento yokuthi uJesu Kristu wathi mayehlangana naye wathi Paul sukuma ngoba ngisazokuthuma uyoshumayela ivangeli kusindiswa abantu. Yini uPaul lento athi uphokophelele kuyona in addition to verse 10 and 11 ukuthi ukumazi uKristu namandla amvusa kwabafileyo. Uthi na into engiyiphokophelelayo ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngibambe lokho nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. Ukuze ngizokwazi ukushumayela basindiswa abantu. One of izinto engiyidiscovered while I was reading lento kaPaul ukuthi whenever uNkulunkulu esindisa sabantu akasindiseni nje thina kuphela. Usindisa wena ukuze later on uqhubeke uyoshumayela ivangeli nabanye basindiswe. Naye uPaul ngokunjalo bewumpostoli ubizwa uJesu ukuthi ayokushumayela izwi likaNkulunkulu ukuze kuzosindiswa abantu. Nabo laba sebashumayezile bazohamba futhi bahambe bayoshumayela ivangeli uqhutshekwe usindiswa abantu. Kanjalo nathini applicable lonke. Akekho umuntu osindiswa ahlale yena yedwa engakusenza lutho. Ma inkosi isibiza in the kingdom isibizela ukuthi siyomema abanye beze. Iyona mandate enkulu leyo. Ingakho la uPaul athi kodwa ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngibambe lokho nami engabanjelwa khona. Lento uPaul yayimbusa ukuthi nami angakafiki. Now I'm not yet perfect. Kodwa there's one thing engiyenzayo ngiphokophelela ekutheni lokho engabizelwa khona ngigcine ngifinyelele kona. Lokhu Jesu nokufa nokuvuka kwakhe ngigcine ngikwazi lawa mandla lawa. Uma uzwa lento uPaul eshoyo abanye ngabathusa ngokuthi kodwa Paul waye paradise Lord. Wabe waboniswa into enkulu, waboniswa izinto ezahlukahlukile ezinye waze washo wena wathi awuvumelekile nokuthi uyiphimise la kuthini. Kodwa still uthi uPaul lokho engikubonile kuyingcosana kuyingxenye. Angafinyelela ukwazi the fullness of Christ. Yes ngiyamazi umsindisi uKristu. Yes ngiyamazi ukuthi uyabasindisa abantu. Kodwa lento kufana nokuthi sisenje la ngaphezulu kolwandle. Asikangeni deep smazi simbone sambuleke kahle ngokuphelele uJesu Kristu. Ingakho ethi uPaul nami ngiyaphokophelela. Ngoba lento enginikwa yona eyingxenye ingenza ngiqhubeke njalo ngifuna ukuphokophelela ekufaneni naye uKristu. Ayibonge Nkosi. Letithi uma sifunda sabazalwane okokuqala isitshela ukuthi lento yokukholwa bazalwane ijeni. Lento yokukholwa inabantu abamazi uKristu kodwa sikamazi asikafinyelele emandleni akhe wonke siwazi fully. Kodwa futhi at the same time kumele siphokophelele lapho ngoba sinayo option ukuze simazi uKristu ngokuphelele ezintweni zonke. Spiritually speaking we need to press on ekutheni sifane naye uKristu, simfuze uKristu sibe njengaye uKristu. Ayibonge Nkosi. Uma sifinyelela bazalwane la kulelo understand ukuthi emhlabeni especially ezweni kaNkulunkulu sonke sabantu who are still pursuing the full knowledge of uKristu.
and mihla namalanga masifunda izwi likaNkulunkulu simbona uKristu emuhle sihlezi si-amazed ngoba singakafinyeleli esithombeni esiphelele. Uma uPaul esho kanje kade elide umpostoli ethi kwayena akakafinyelele ekutheni awazi wonke lamandla futhi akekho perfect kodwa uyaphikelela, nathi bazalwane singakwenza kanjalo. Nathi asikakafinyeleli, nathi asikho fully perfect. Sizoba perfect uma sifike enkosini, kodwa yinye into esiyiphicapayo neprinciple uPaul asinika yona, we need to press on ukuze sifinyelele ekumazini uKristu nasemandleni amvusa yena kwabafileyo. Ayibonge inkosi. Kanjalo nathi ku-2026 ekukhanyeni kumele siphokophelele ekutheni sifane noKristu. Kumele siphokophelele ekutheni sifane noKristu ngendlela impilo esiyiphila ngayo impilo zethu, ngendlela thina esenza ngayo emakhaya ethu, ngendlela esenza ngayo nasemsebenzini. Zonke lezo zinto zizosenza ekutheni siphokophelele sifinyelele ekwazini emandleni amandla kaKristu nalawa amvusa kwabafileyo. Kungengona lokho kuphela, nathi sigcine sifinyelele ekutheni sibe kwistate sokumazi ukuthi ubani uJesu Kristu. And indlela yokwenza njalo bazalwane ukuphokophelela ekutheni umfune uKristu. Ngeke kwenzeke ekutheni umazi yena nokuvuka kwakhe namandla amvusa kwabafileyo uma ungapress on. Ngeke kwenzeke uma kancane masibhekana nezinto siyashiya. That's why we press on phela. As press on ngoba nakumnandi, akekho umuntu ongapress on akumnandi. Ku-right nje ayikho inkinga, ayikho pressure. But the moment kuba khona ama-challenges ngokukholwa kwethu nangezinto zethu zikamoya, that's why we press on. Moya yethu idangela ifuna nokuzwa into ephathelene nezwi likaNkulunkulu, ayifuni nokuthandaza, ayifuni nokufunda kwalona leli Bible, kwalona ukuthi ngilibone ukuthi librana ngilidinga lelo suku. Umoya wethu usuke usudangele, yila sivuka khona sikhumbule ukuthi sasindiswa and siyafisa ukumbona ngokuphelele nowasisindisayo. Siyafisa ukumazi simbone ekuphelelisweni kwakhe. Uyakhumbula abafundi bakhe bathini esebonakalisa uJesu enkazimulweni, bathi hayi Nkosi asivele sihlale, asivele sakhe nje amadokodo la sihlale. Because noma uJesu bebemazi esemhlabeni, leya glory abayibona lapha babengakaze bayibone indawo. Yawa nje akubona ukuthi it would be better ukuthi singabuyele kwasemhlabeni sakhe la, because siyakubona ubunjalo bakhe. Kodwa ngeke sibone ubunjalo bukaKristu uma singapress on bazalwane. Noma singakafinyeleli, noma singakabi perfect, kodwa khona iprinciple izwi likaNkulunkulu elisinika yona, we need to press on. Kumele sipress on ey'ntweni kamoya, sipress on ekunakekeleni imoya yethu nemiphefumulo yethu ngokufunda izwi likaNkulunkulu nokuthandaza nokumfuna yena. Iyona ndlela yokupressa on leyo bazalwane. Uma uPaul umpostoli ethi kwayena akakabi perfect, into esitshela ukuthi sonke kule journey yokukholwa injalo. Kodwa izwi likaNkulunkulu we know current for sure ukuthi sizofika lapha kuleya fullness kaKristu. As long as their principle yokupressa on bazalwane ku-2026 iba senhlizweni zethu ngokweqiniso sizofinyelela khona. Ayibonge Nkosi. Angihle bazalwane. Masiqhubeka lapha ku-verse 13 uthi bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile. Uyayiphinda futhi uPaul lento. Lathi kune-emphasis ayifakayo lento yokubamba izinto ekamoya. Bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile. Kodwa kunye ngikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngisilulele okungaphambili. Uthi uPaul kunye bazalwane engikwenzayo njengoba echazile ku-verse 12 ukuthi uyaphikelela ukuze afinyelele kulokhu naye abanjelwa khona. Naye futhi ku-verse 13 uyaphinda bazalwane angisho ukuthi mina sengikubambile noma ngingakubambi konke lezi zambulo esenginazo
lama revelations amanye esengibe nawo lokushawa esengikushayiwe lokubaleka sengikubalekile ngenxa kaKristu angisho ukuthi babona konke sengikubambile lokho kwenzeke kumina kuyingxenye mina ukuba kuyangami uPaul wayeseshawe enough ngoJesu washawa sengihlanganyele nami phela ngizosho njalo mina kodwa uthi uPaul no angikafinyeleli uma ubuka uPaul lento kuyena ipersonal in such a way that uthe ma ebheka njengoba kade umfarisi efundile sesikhundleni esikhulu ngalezi zikhathi esesikhundleni esikhulu uthi mayisesindisa uPaul esevuleka amehlo abothi bekungamazi uKristu kwakona bengingakaqali nokuqala kumfuneni uKristu ngiphokophelele ekutheni ngimazi bengithi ngiyamazi angimazi ingakho uPaul ephinda lethu uthi kwamina abazalwane angikakubambi ngathi uPaul kwayena usashoked ngalento yokukholwa nokusindisa ukuthi kahle kahle uKristu ba nangu usindisile usifele kodwa kahle kahle uba uKristu uthi kwamina abazalwane angikakafiki lapho mina futhi uqobo angisho ukuthi sengikubambile angisho ukuthi sengine full knowledge yayo yonke into ngezinto eziphathelene noKristu nokukhula enkosini uthi kodwa kunye ngikwenzayo again uPaul ufika asho statement then he gives us something and there's no other option except what he is giving us akukho kunye kodwa ngenza into eyodwa ngikhohle ungasemuva ngidlulele kongaphambili uPaul iningi ingakuma ufundizwe kaNkulunkulu uzithi konke lokho engangikuzuzile ngale ngakakholwa ngakushaya wonke indiva ngenxa yokumazi uKristu nokukhulu bakhe zonke lezi zinto ezinhle nezimbi ayezenzile uPaul uthi ngayibona ziyizeleze ngayibona zingasho lutho more especially leyo persecute abazalwane kubaningi uPaul ebaqeda abazalwane noStephen wayekhona emile bemkhanda ngamatshe he was there to witness leyo nto leyo kodwa uma uzwa indlela uPaul ebeka ngayo lesi statement sakhe ngazi uthi uma ngase kuthiwa namanje ngisakhumbula ukuthi ngangiyiphathe ekubulaweni kaStephen ngangiyiphathe ekutheni kufa abazalwane shothi ngeke ngikwazi ukuyilulela phambili ngilindele ukwazi ngoKristu ngokuphelele kwakhe lezi zinto ezisemuva ngiyakhohlwa izona ngilulela kongaphambili ngilulela ekutheni ngimazi futhi uKristu khona kungaphambili okukhona ongcono kunalokho kusemuva uthi ngiyakhohlwa ikona uPaul ngidriver kulokhu okungaphambili uthi mina uqoba ngisho ukuthi sengikubambile kodwa kunye ngikwenzayo ngikhohlwa ungasemuva ngizidlulele kongaphambili uma ubheka lela gama lokuyilulela kongaphambili kwisiGreek likhuluma ngomuntu who overstretched himself ozilula azibuze kufinyelele nala angasakwazi khona ngenxa yokuthi kunento afuna ukuyireacha ayibambe ingakhethi lokho kungasemuva ngiyakhohlwa ikona ngeke ngisalisebenzele uma kungase uPaul bekhumbula ngemuva lakhe honestly speaking siyazi nathi ukuthi usathane sometimes that how he works usathane kanqane uma usukhola usindisiwe athi noma ungacula kanjalo wenza kanje uyakhumbula ukuthi wena wakhipha isisu uyakhumbula ukuthi wena wabulala umuntu uyakhumbula wena ukuthi wenza icalelo ukuthi uyakhumbula wena ukuthi kwaze kwafusolwe so uneqhubu naye therefore lento yenza manje ayithi shoes usazophindela uPaul for that very reason uthi lezi zinto ezinemuva noma yena kwakuyizinto ezinhle ezuzile nezimba ezenzile uthi uyakhohlwa izona uthi ngifana njengomuntu oqala kabusha ngiphokophelele kulokho ngaphambili ngizululela kulokho ngaphambili njengoba kade shilo ukuthi akusho ukuthi sekubambile yena uPaul konke lokho kuverse 10 akusho ukuthi sekubambe konke ekuvukeni kaKristu nokwazi nokuthi his fullness konke usekubambile kodwa uthi uPaul kunye ngikwenzayo ikhohlwa ngokungasemuva ngilulele kongaphambili
nathi bazalwane kunjalo ku-2026. Siyakhohlwa izona zonke izono engase ibe khona ezizoba i-hindrance ekutheni thina siyidlulele phambili 2026 siphokophelele ekutheni simazi uKristu simfuze futhi sibe njengaye. Noma ngayizono za 2025 noma ngayizono sayizolo siyakhohlwa ilokho. Asikhohlwa nje kuphela lokho, sikhohlwa ngoba nawo ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasiqinisekisa ukuthi kwayena uNkulunkulu mayesesixolele izono zethu uyakhohlwa izono. Uma uNkulunkulu yena esixolela ekhohlwa lezi izono zethu, nathi uPaul masesibona le pattern nakuyena nathi uyakhohlwa izinto ezingasemuva, nathi bazalwane kumele senze kanjalo u-2026. Siyakhohlwa izinto engase zisibloke engemuva kwethu noma ngathiwa yini. Why senza kanjalo? Ngoba siphokophelele ekutheni simazi uKristu simfuze futhi sifinyelele kwazini ukuthi ubalo owathi thina sonile wadecide ukuyistripper off uNkulunkulu bakhe, wadecide ukwehla wazothatha isimo sokunceku, wadecide futhi nokuthi azalwe abe njengathi. Ubani lo osikhathalela kangaka noma kahle kahle ubani osikhathalela kangaka azathi izwi kaNkulunkulu sinomKristu omkhulu uJesu Kristu uyazolana nokuthakathaka bethu. Ubani loyo? Ngeke sithole ukuthi uba uma singaphokopheleli phambili ukuze sisomazi yena nokufa nokuvuka kwakhe. Ayibonge Inkosi. Nami ngithi bazalwane ku-2026 asibabazalwane abanjalo asikhohlwe izinto engase zibe ama-stumbling block going forward. Asikhohlwe izinto engase zisilethele ingcindezi yokuthi sideviate ekutheni imiphefumulo yethu this year sifuna ukufana noKristu. Asishiye lezo zinto ngoba uPaul useshilo. Wathi uPaul kwayena lezi zinto lezi ayenazo naye lokho ayekuzuzile nakho konke ayekwenzile uyakhohlwa yikona. Ngoba na lithi izwi vele likaNkulunkulu uma umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha. Okudala kanjani bazalwane udlulile bheka vele okusha. Njoba sekukusha vele nathi sama-creatures amasha. Asenayo enye i-background, sinento entsha eqala manje shona le. Ngakho-ke ku-2026 simele ukuphokophelela bazalwane ekutheni sifane naye uKristu. Sifune ukuthi simazi uKristu. Sifunde izwi likaNkulunkulu nasemakhaya sihlelele izitati nemindeni yethu. Sihlelele nathi ikhathi sisodwa iyona ndlela yokumazi nokumfuna nokuphokophelela lapha. Noma kuhamba kahle noma kuhambi kahle impilo yethu kamoya ibaluleke kakhulu. Therefore we cannot not pursue uNkulunkulu ngalendlela sisika lephetini kuPaul ethi kwayena uyakhohlwa noma wakhohlwa ungemuva wayelulela kongaphambili ngoba lokho okungaphambili yilokho okuzomenza ukuthi abe ne-edge yokumazi uNkulunkulu amanzini. Lokho okungaphambili okuhle ngezwi likaNkulunkulu elimbekele kona ukuthi amazi uKristu, amazi namandla okuvuka kwakhe, abe nokuhlanganyela nasey'nhluphekweni zakhe, afulfile leya mandate ayibizelwe yona yokuthi akashumayele izwi ezizweni zonke. Ayibonge Inkosi. Asenze njalo bazalwane nathi 2026. Ngoba siyazi bazalwane hayi ukuthi asazi izwi likaNkulunkulu liqhiye ukuthi asimqaphele uSathane ngokunamaqhinga. Le past yethu angayisebenzisa ukuzivimba sibone ukukhulu kukaKristu. Angafika nje anyenye athi wena njengoba wenza u1 no2 awuqualify. Anginjalo bazalwane. uColossians tells us differently. Uthi uNkulunkulu wasisusa emandleni obumnyama wasiletha emandleni okhanya nasembusweni wendodana yakhe. Therefore noma nganyenyeza kanjani emadlebeni ethu siyazi ukuthi okudala sekudlulile futhi siyakhohlwa yikona. Silulele ekutheni simazi uKristu. Silulele ekutheni sazi ukuthi ubani owasifela. Why wasifela Nkosi?
yini lengaka kodwa lokho sokwenza ngokuthi siphokophelele. Sizokwenza kumnandi, imali ikhona, imali ingekho, befa bephila abantu, bezibhedlela beadmitwa bephuma, akushintshi lutho. Ngoba lezi zinto vele zi-external, sometimes ziyayikhanda into yokuthi imiphefumulo yethu idangane. Ingakho-ke kumele siphokophelele, ingakho kumele sipresse on, ingakho kumele sikhohlwe izona zonke izinto engabe i-stumbling block as we go along. Nani bazalwane basekhaya ngiyaqhugquzela ukuthi let us press on ku-2026. Khohlwa izinto ey'ningi ey'ngase ziholele ekutheni ugcine ungafinyelelanga ekutheni umazi uKristu nokukhulu bakhe. Ayibonge Nkosi. Sibona lapha uverse 14 okhona. Uthi mayiqhubeka ngiphophele emgomeni emkomelweni wokubizwa kwaphezulu uNkulunkulu uJesu Kristu. uPaul akusikona ukuthi uphokophelela nje kuphela for the sake of ukumazi uNkulunkulu, the fullness and the perfection of Jesus Christ. Uthi une-reward ekhona, kunomkhomelo khona obekiwe lapha. Kwi-finish line kunomkhomelo, kuno-reward. Uma uyibheka lento uPaul akhuluma ngayo, wenza umfanekiso wabantu abasemjahweni. There's a finish line lapha. Nabantu uma begijima, nami ngisengagijima kodwa hayi nje jikeleza kakhulu. Shaya sprint. Unaqala la kuphela ngezinto ebonakalayo. Kodwa into eyayisiqhuqhuzela noma eyayingqhuqhuzela uma utrainer, awutraini ngoba nakho umngani wakho etrainer nawe. Utrainer ngoba at some point wabona omunye lapha eassembly emphambili enikwa lenkomishi enkulu ukuthi umnqobile ubahlule bonke. Leyo nto iyaqhuqhuzela wawena ukuthi le trophy nami ngiyayifuna. Therefore ukutrainer kwami akusebona ukutrainer kwami ukuthi sengiyitrainela ukuthi ngibukwe, kodwa ngitrainela ukuthi kune finish line engifuna ukuyishaya bese ngithola le yakhe. And futhi into interesting mase siyogijima sesimile labo line bethu, sinikwa nama rules ukuthi ungeqhubeka omunye line omunye umuntu uzoba disqualified. Already imithetho usuyayazi ezokulekelela ufinyelele kule reward. Kodwa mase kugijima bazalwane uma kanje, noma ngathi wakhona umndeni wakho kuphi nakuphi bekumemeza, awusene ndaba. Kunale finish line oyibonayo, kunale trophy oyicabanga ekhanda. No Paul wenza leyo example ku verse 14. Uthi ngiphokophelele emgomeni. Kune reward engibhekile uJesu Kristu. Uyagijima, uyahamba, uyaphokophelela, noma ngathi wasekunjani, kune reward engiyibonayo lapha. uPaul uthi mangifa, ngifuna ukuthi mangishaya nje kahle yonke into uma ngifika lapha kwi-finish line inkosi ingibiza, leya reward ngiyithole. Khumbula uPaul usekwakhuluma ngama-rewards before, but in this case uthi reward yakhe uJesu Kristu, which is the main focus yakhe uPaul as umpostoli futhi eqhuqhuzela labazalwane. I-focus enkulu kakhulu ne-reward enkulu kakhulu ne-goal ekumele siyi-achieve uKristu. Ayikho enye into ekumele siyi-achieve. uKristu ekumele siyi-achieve. Lokuphokophelela kwakhe uPaul naye siyakwazi bazalwane. Uma uPaul washawa naye uPaul, siyambona futhi ebhala ethi ngiyakwazi ukuceba, ngiyakwazi ukuba nakho konke, ngiyakwazi futhi nokuhlupheka, ngiyakwazi ukupersecutwa ngijahwe ngenxa yaKristu. Kuyimanje ngibhala le ncwadi ngisejele, ngisaphokophelela noma ngila emaketangeni. Uphokophelela kanjani uPaul esejele? Ngokubhalela abanye abazalwane incwadi abaqhuqhuzele bengaphandle nengaphakathi. Uthi ngisakubona nalokho kusawuphokophelela phambili ngoba nginomgomo nomkhomelo enginiselwe wona, uJesu Kristu. Nathi akukho okunye bazalwane esinakho ku-2026. I-reward yethu uJesu Kristu.
siphila noma sesifile. Uma sikholwa zifika izinto imphefumulo yethu idangala, siyayithintitha, siyavuka, siyaphokophelela ngoba kunomklomelo khona. Wabalifundiswa kaNkulunkulu uma selikhuluma ngendaba zama-rewards. Lithi izwi kaNkulunkulu inkosi yothi kwabayo, well done my faithful servant. You have been faithful. Enter into the kingdom of the Lord. Ayekubekele wona umhlaba ungakasekele. Mina ngiyafuna ukuyizwa lonto. Ngiyafuna ukuyithola futhi. Kodwa indlela yokuyenza ukuthi ngiphokophelele emgomeni. Ngibekezele, press on, noma izimo ingavumi, noma izimo zingavumi lokho kwangempela, kodwa ngenxa yokwazi ukuthi kunomgomo, kune-reward uKristu ekumele ngithole, ngiyakwenza bazalwane. Nabefundisi kuyenzeka, ushumayele nawe zikunethe izinto. Uba-motivate abazalwane, ubagqugquzela abazalwane ngezwi likaNkulunkulu, mawudilika la, nawe zikulindile ngale. Kodwa ngeke ushike uthi yabheda. Omunye ngeke ngaxoxa nawe uthi nami mhlawumbe ngeke ngashumayela umfundisi. Ngeke ngashumayela, anginayo imali yesinkwa uma ngiphuma lapha. Kodwa ngishumayela ngeprovision kaNkulunkulu. Uyaphokophelela lowo muntu loyo. Ukuba kuya ngomunye ngathi ngilambela angeke ngene nokushumayela abangibambela bakhona. Kodwa ngenxa yokuthi kune-reward bazalwane uJesu Kristu, we press on. Ingakhethi uPaul, we labored up until the point of exhaustion. Yabona exhaustion umuntu osekhathele, dehydrated, akanamandla, akasenaso nento encane kuyena emgqugquzelayo ukuthi aqhubeke nezwi likaNkulunkulu. Kodwa ngenxa yomklomelo obekiwe, ngenxa yokufuna ukwazi uJesu Kristu namandla amvusayo kwabafileyo, uyaqhubeka. Nathi bazalwane simele ukwenza njalo. Simele ukwenza njalo ku-2026. Asipresse on, simazi, simfune lo Kristu. Sihlanganyele nabanye abazalwane elifundiswe, sithandaze ndawonye, sidumise ndawonye, noma uye emsebenzini udumise. Zonke lezo zinto they form part of pressing on and ufuna ukumazi uJesu Kristu. Kodwa uma wena ungekho focused kuKristu, then unfortunately ngeke ufinyelele kumazini nasekupheleni kwakhe. Ake sibuke incwadi yokugcina lapho ku-2 Timothy chapter 4. Inteshuo uPaul from verse 6 kuya 8. Sithi ngokuba mina sengivele ngiyamukele usho uPaul. Nesikhathi sokubuka sesifikile. Ngikulwile ukulwa okuhle, ngiqedile ibanga, ngigcinile ukukholwa. Manje sengibekelwe umqhele wokulunga eyakungipha wona ngalolu suku inkosi. Umehluleli olungileyo, ungeyimi ngedwa, kodwa bonke abakuthandile ukubonakala kwayo. uPaul mayesekhuluma ebhalela uTimothy, uthi Timothy mina sengikulwile ndoda. Sengikwenzile, ngikulwile kulokuhle ngaphokophelela kona konke. And manje I am anticipating for my reward. And the reward yakhe ithi lo mqhele ngiyothola enkosini. I'm anticipating ukuyobona manje lo Kristu ekade ngimshumayela. Njengoba nje shumayela ingxenye kwamanje, sibona ingxenye kwamanje, mangifika lapho ngiyombona njengoba enjalo. Kodwa uPaul ubengeka kusho lokhu uma ubengapress on ekumazini uNkulunkulu. Now sekukhuleni spiritually ukuze azomqonda uKristu ukuthi ubani. Kanjalo nathi bazalwane asibe abazalwane abaphokophelelayo ku-2026.